ake nikhulume nemadoda sihlele njengamadoda kwenziwa yini ukuthi umuntu wesifazane enze into enjena ake nilalele nemadoda inkanakana lena madoda ihlele nomuntu kodwa sengiyabona ukuthi mina ngaliwe akasangithathi notice futhi angisawazi nokhisi njena-ke ngiyabona useyitholele ishende we futhi sekuyisikhathi eside uke wabona umuntu mayesefuna ukuhamba umuntu mayesefuna ukuhamba we yethu-ke wabona umuntu mayesefuna ukuhamba umuntu mayesefuna ukuhamba we yethu-ke wabona umuntu mayesefuna ukuhamba nje umuntu mayesefuna ukuhamba we yethu-ke wabona umuntu mayesefuna ukuhamba njena umuntu mayesefuna ukuhamba we. Ngibingelele babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi wakhe nguThobisani ngwakamthembu bafowethu ngibe nginithembisile ukuthi ngizohamba ngobheka insizwa ngifike ngihlale nayo njengoba ungibona yabona la ngemumva insizwa la isebenzela khona ikhipha ama hit isebenze nabantu abaningi ningithumila ngithi ngikhona ke manje hlala phansi ngiza nayo ngiyabonga bafowethu ngiza nayo manje. Inibingelele kuphina kufunye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, oy, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Bengithembisile babukeli beSelect Africa TV ukuthi hayi ngizoyilanda insizwa ngihlale nayo ngoba niyazi ukuthi ihlezi nilethela amanona amnandi ngifuna ukuzwa ke namhlanje ukuthi isukaphi lento yayo bafowethu nginayo isicelo la sawubona bhuti ngibingelele ngikwamukele kwiSelect Africa TV. Ngiyajabula kakhulu ukuba kwiSelect Africa TV kuyintokozo kakhulu ngiyabonga nje ukuthi ningivakashele ngihlele studio sami. Studio sakho bhuti wami la ukhipha khona ama hits la wenza abantu bejabula ubanikeza amanoni amnandi kakhulu. Bhuti wami ubani usicelo ake utshela ababukeli utshela abalandeli bakho ngoba bayangithuma sifuna ukumaza usicelo ubani usicelo. Ngingachaza nje ngithi uScelo Gowane umfana nje khule elokishini kakhulu ngizalelwe eNtuzuma ngafunda khona eNtuzuma mabanga phansi esikole ngaze ngayoqeda ku matric ngase ngiyathuthukisa ke ikhono lami kumculo lapho khona ke engcine khona senguba umculi owaziwayo ngakubo in terms of ukusebenzisana namanye ama artists sengibhala ingoma eziningi kakhulu ngibhalela amanye ama artists lapho engikhuluma khona ngoKarabo Mukhane wawena ama idols ngomunye unyaka phambilini lapho esikhuluma khona uNaima Case engisebenze nabo sonje ikakhulukazi nje ngomuntu othanda umculo kakhulu othanda futhi nokusiza abanye abantu kulokho engikwenzayo so uScelo Gowane nje umuntu engathi uyi-artist musician so ngafunda nokudlala isigingci ngafunda nokwenza iproduction ukubhala ingoma nakho ukucula okwaba yinto eyaqhamuka ngesikhathi nje ngisafunda amabanga aphansi kuze kuyofika high school ngase ngithi ke hayi yazini angivele ngiqhubeke nayo lento ngivele nje ngiqhubeke nayo ngizinikele kuyona ngoba engazi ukuthi enhlizweni yami kuyavuka ukuthi hayibo kunesiphiwo engasiphiwa so ke silana ke namhlanje ngenxa yalokho. Kunjalo bhuti wami usayibeka bakithi iSelect Africa TV ungaphazami yona impela inilethela ama celebrity afana noScelo Gowane nabantu abaningi bafowethu. Scelo Gowane bhuti wami mhlambe kuzoba nabantu obufunda nabo esikoleni asebeyangabaza mabekubona kwiSelect Africa ngathi siyamazi lo muntu but usicele mayengazisho ikole afunde kuzona athi ngifunde nje eNtuzuma kuma high school na kumele ngibatshela ukuthi ngifunde kuziphi ikole. Esikoleni engaqala kusona isesanda sonke kulanje ngaphesheya
esikoleni lapho engafunda khona from first year up to standard 2. Emva kwalokho ke ngase ngiqhubekela eThobile la eRichmond Farm eThobile primary ngikhona ngafika ngaqhubeka ke 3 4 5 up until standard 5 and then nganyuka lapha ngakashinga eMandla Nkosi ngalesiya sikhathi ke yayisabanjwe uthisha omkhulu umthetho wayithanda ukugqoka ishirt lakhe elibovu mase kushubile kwase kushubile ke mase kunjalo so ke nje izona izikole lezo engifunde kuzona nje isikole nje ikakhulukazi so kube intokozo kakhulu ukukhula elokishini ngoba ilapho khona engigcine ngifunda izinto eziningi kakhulu nokwehluka kwabantu nokuthi ke uma ngabe umuntu nje uphila kanjani nabantu ngoba njengoba siphila elokishini noma entuzuma lapho esinamalokishi khona amaningi uthola ukuthi lana akungenwa ngoba ngalesiya sikhathi ke sisakhula thina ngisafunde primary nje elower primary lapha eSanda Sonke sasiba nenkinga ngalezi izikhathi zodlame kusaxabene amaqembu uthola ukuthi manje mangabe usuka ngapha embuzini awudluli ngakwamashi ngoba abantu basey'imbuzini baziwa ngokuthi baleqembu elingafuneki ngapha kamashi yabona so sikhule kulezo zimo kakhulu ngezimo zama negotiations kunjalo yeah so but nje ngikhulele nje khona ngafunda lezo izikole lezi engiyibalile and kube intokozo kakhulu uthisha bakhona besiphethe kahle kakhulu besifiselela ukuthi siphumelele kuloko esikuthandayo. Kanya kwethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca uSicelo uyacula siyamazi and usenza ama-album amaningi and usesebenze nabantu abaphezulu kakhulu uyabhala ingoma ezinemiyalezo mangaka ama-album akho bhuti wami i-album iyodwa kodwa ingoma esengiyikhiphile zeningi kakhulu lapho khona engizothi ama single ami ngingedwa bese kuba zingoma ke nje uthola ukuthi bekuyinhlanganisela yama artist noma lelo artist lelo so lapho engibala khona ingoma engayenza yokuqala eyadlala umsakazweni ethi eyayino ubhuti umzokoloko manje usesokhozini lapho khona yayithi ihamba otshela isoka lakhe yayithi mtshele yona ngoma yokuqala eyadlala kakhulu yaba nesasasa emva kwaloko ngasebenza kakhulu no Alex Mthiyane senza ama jingles laphana kwi Alex and the Morning Crew senza ama jingles zonke lezi leya material engangiyisebenzile khona la e-studio ngase ngiphinda futhi ngadropha another single engicabanga ukuthi yona ke yaphakama kakhulu engangicula ngedwa kokumuntu mase hamba nje so kodwa i-album engiyikhiphile ikhona iku Spotify ibizwa igama layo kuthiwa i-Overdue so ke ingoma zikhona ziku iTunes ziku Spotify naku Google Play stores zikhona naku iTunes zikhona umuntu angayistreama lapha nama ngabe ufuna ukuthi ayilalele nokho ke yaphazamiseka ukuthi kwazi ukupromotheka ngoba ngalesikhathi iphuma kwaqala ke lesi simo se-COVID ya kwasizinto ziyadideka ngoba sonke sasathukile ukuthi hawu Nkosi yami kwenzakalani kodwa ke kwasekuthiwa hlala neendlini uyabona ke manje awubokazi phela ukuthi uphume uyopromoter ngoba umthetho mawuhlala endlini uyabona awukwazi futhi nokuthi ukwazi ukumema abantu so into kanjalo nje sokwagcina kuphazamisekile kodwa bayayazi abaningi bayithakasele kakhulu ngenkathi iphuma ngoba yaphuma digital.
esazobamba isihlangu sakhe simuza ukuthi imapha amanoni afisa nje ukuthi asilephulele wona. Sihleli kwi-Select Africa TV sino Scelo Gowane. Bhuti wami, awungithi fahla nje. Sibatshela ukuthi sibaphathele wena impela nje. Akuyona imitation. Akuyona imitation. Asazi. You caught me off guard. Ngizothi ngiyefahla nje ngempela kancane. Okay, lena ke ithi umuntu mase hamba. Yes. Yona impela ke bengifuna. Awe mama we. Uke wabona umuntu mase efuna ukuhamba. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Ngithuke wabona umuntu mase efuna ukuhamba. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Ngithuke wabona umuntu mase efuna ukuhamba nje. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Ngithuke wabona umuntu mase efuna ukuhamba. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Ake nikhulume nemadoda. Sihlele njengamadoda. Kwenziwa yini ukuthi umuntu wesifazane enze into enjena ake nilalele nemadoda. Inkanakana lena madoda. Ihlele nomuntu kodwa sengiyabona ukuthi mina ngaliwe. Akasangithathi notice. Futhi angisawazi nokhisi njena ke. Ngiyabona useyitholele ishende we. Futhi kwisikhathi eside uke wabona umuntu mase efuna ukuhamba. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Ngithuke wabona umuntu mase efuna ukuhamba. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Ngithuke wabona umuntu mase efuna ukuhamba nje. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Ngithuke wabona umuntu mase efuna ukuhamba nje. Umuntu mase efuna ukuhamba we. Kunjalo kungithi ngihleli noScelo Gowane uke wabona umuntu mase efuna ukuhamba. Kubi ngathi usengitholele ishende. Hey! Hayi mfowethu, ngiyayithanda le ngoma yakho kakhulu bhuti wami. Siyabonga kakhulu. Ihambe kanjani le ngoma futhi? Uma esehamba ngicabanga ukuthi ingoma ekube yiyona ethe ukungikhuphula nje ukuthi ngaziwe kakhulu abathandi bomculo weAfropop eThekwini, eKZN nase South Africa. Isiphathe kahle kakhulu ngalesi sikhathi lesi ngangisasebenza nobaba uMdungcobo lapha kwiTouch Africa. Sayenzela ivideo sayikhipha yaphakama impela ngoba ngicabanga ukuthi yaze yabuya nje la ko number 3 kwi top kokusayi top anganoma top 40 noma kuyi top 2 kodwa le top 30 le yangomgqibelo. Yabuya nje lapha ku number 3 okusho ukuthi kwasala nje kancane ukuthi hlaba number 1 bese ke iphindele emuva. Yabona so nje kwangijabulisa kakhulu, so yenza kahle kakhulu ingoma lena ethi uma isehamba and nabantu bayidownload abanabo ayithanda sonke isikhathi yonke indawo lapho ngifika khona bafike bayicela bafuna yona le ngoma. Njengoba nami ngifike ngayifuna ke babukeli beSelect Africa TV. Bhuti wami usebenze nabantu abaningi abaphezulu, but ake siqale la ngani yakwethu isimo ngoba kuneyingqinamba emculweni mfowethu and ezinzima uthola ukuthi uyasebenza nabantu but ubona izinto zakho wena zihambi kahle. Kunjani mfowethu ukusebenza nabantu abaphezulu kanje but ubona ukuthi kwesinye isikhathi awuboni kahle wena uphumelela? Ukusebenza nabantu ngisebenzile nama-artists amaningi kakhulu eThekwini, KZN nase South Africa nje angisho njalo. Kube intokozo kakhulu ukusebenza nabo ngoba ngaleso sikhathi kade ngikhuphula igama njengoproducer, njengomculi,
njengombhali wamaculo futhi lokho kungiphakamise kakhulu ukuthi abantu namhlanje bangazi ngendlela abangazi ngayo. Ngikhumbula nje ngiqala ukugibela ibhanoyi ngagibela ngenxa ukuthi kwathiwa hey ndoda uyabhala ngithi ubhuti uDemos Khosana lapha nethi awunyuke mfethu naku kuthiwa lana fanele uzobhalela uLokhuzana uKarabo uyabona yabo and ngiyakuthemba ukuthi uzokwazi ukuyenza lo msebenzi. Hawu mangithi ngiyafika hawu hayi uthanga ngizokubhukhela ithikithi lapha ne ithikithi lana hayi indiza hawu ayi awu ngayithola nami ngisuke emhlabathini okokuqala ngithi yabona. So it was a good experience ukuthi from there ngikwazi ukuqala ngisebenze nabantu yabona. So ngahlangana noNaima K sabhala ingoma laphana kwi-album yakhe ethi ngiyavuma i-slow down. Ngaleso sikhathi ubaba Rob Malinga lo washiya emhlabeni wayesaphila sasebenza nabo kakhulu and kwakuyi experience enhle ukuthi ngikwazi ukusebenza nabo ngalesi sikhathi nami ngisafika kwi-industry commercial industry ngaleso sikhathi. So nje kube intokozo kakhulu ukusebenza nabo. Akukho engathi ngiyakhononda ngakho ngila ngikhona ngenxa yokuthi lezo zitebhisi lezo zinganele. Ngiyathemba futhi ngiyafisa ukuthi ngokuzayo nje basiqhubeka sisaphila uNkulunkulu esasibekile kuphinde futhi kube khona ezinye izitebhisi ngoba njoba ngikhuluma nje nawe emva kwalokho koNaima K kwaqala manje kwafika udadewabo kaKhelly Khumalo uZandi Khumalo. Sikhumbula ingoma yakhe ethi Bitter Sweet ingoma yakhe futhi enye ethi igama layo sengelikhohle but zimbili nje lezi ayirelease engicabanga ukuthi kwakungama 2017 ngayiproducer ngayibhala zombili. So namanje futhi sisaqhubeka sisebenza njoba nifika nje kade ngimixa okunye kwakhe njoba nje ehlelela ukukhipha ialbum. So siyaqhubeka njalo nabo Duncan nabo sasebenza lapha neLegacy kwisithanda sami sakudala ngaproducer laphana kwakuhle kakhulu yabona. So kuningi okusazovela okungiphakamisa futhi kancane kuthiwa nenjazi yawaqeda amazi ngolimi. Kunjalo babukeli Select Africa TV ngisahleli nayo Scelo Gowane insizwa bafowethu esemkantshu bomvu la niyayizwela abafowethu isixoxela ngomlando wayo isisebenzile nabantu abaningi. Hey insizwe ine talent but wami italent elinjalo sikhulele emphakathini. Bathina abantu mabekubona ukhula kangaka kuqhamuka ama celebrity la ekhaya azofika ekhaya nje bathini? Iyodwa into engizokutshela ngabantu mawiqala into eyiqalayo khona abanye abathi hey kodwa ungcono ngoba uhlanyela ngakuMusic ungcono ngoba ugulela ngasemculweni ngoba siyabazi bathi yabona yabo uthola ukuthi ngempela umuntu akakholo ukuthi lento eqalwa la ngeke izilunge nobani baqala bahluleka. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi sekuqala kupakwe imoto kungena abantu kungena osaziwayo aba-actor ko TV kuyaqala ukuthi nabaculi abakhulu abaziwayo abavelele iyaqala lento ibuka ukuthi hayibo shothi ngempela lento serious yabo. So abantu bayohleli beyabantu ekumele ukuthi sikwenze thina esinamaphupho athe ukwehluka kancane kunaloko okujwayelekile ukuthi hambe uyofuna umsebenzi kumlungu. Kubonakala ngezenzo noma izinto ezenzakalayo izona ezikhombayo ukuthi ngempela ubhekephi nanokuthi uphokophele kangakanani. Kuyangijabulisa ke ngoba umphakathi engiphila kuona umphakathi osupportive ngoba ngake ngawenza ama-event ngasekhaya abantu bafika basupport abantu bayawuthanda umculo ikakhulukazi mangabe ukuthi ukhulele phambi kwabo yabo. So kodwa ke kuyohleli ke phela ke kukhona lokho nalokho uyabona
othola ukuthi uyabona sekuba khona izinto mhlawumbe kodwa izinto esingayinaki lezo lezi uthola ukuthi manje sekunezinkulumo ezithile ngoba kuyenzeka sometimes ukuthi sisebenza kuze kube sebusuku uthola ukuthi sekubangeka umsindo uyabo kodwa muphila nabantu baye ba-understand ukuthi okay namhlanje bekubhizi ebusuku kodwa angakaze ngikuthole nje umyalezo ukusekucabangela nje ukuthi bafowethu asithi kwehlisa kancane ngoba kamakhelwane uyabona mhlawumbe bayavuka kusasa uyabo so ukuhlonipha into ebalekile ngicabanga ukuthi ibalekile uma usebenza emphakathini okhulele kuwona ukuhlonipha abantu okhule nabo ukuhlonipha abantu owakhelene nabo ebese uqhubeka wenza umsebenzi ngoba ikona okubalekile lokho kuyinjabulo bayajabula abantu mangabe kuukuthi sekufika ama celebrity la ngoba khona nje ngelinye ilanga kufike igenge yozalo osbu ngicabanga ukuthi kwavele kwagcwala la kwathi bho abantu bafuna ukuthatha izithombe sagcina siphazamiseka impela ngaze ngathi hayi bafowethu ngeke sisasebenza ngisacela ukuthi sibuye sibabone uyabona ngoba ngempela kwase kumnyama phansi sekungasahambeki injabulo abantu so nje kuyintokozo kakhulu ukusebenza emphakathini okhulele kuwona. Ngani yakwethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca. Ngithema ngifika la sixoxela nje wangitshela ukuthi ukhona umsebenzi okhona ophekwayo. Hayi ukhona impela kunengoma eshisa ikhotha njengamanje igama layo elithi Ingoma Yethu lapho khona ke ngisanda nje kuyirelease kuma radio station iyadlala kakhulu nayo isikhona ezitolo lezi zama digital umuntu nje angangena efonini yakhe athi aye lapha ka Apple Store afika ayithenge ingoma iphumile nje ngilungiselela ukwenza ivideo so ngiyothanda Select Africa nayo ibe khona ukuzongibuka backstage ngalesikhathi lesingenza iprocess yokuthi sikwazi ukuthi siyishoot ivideo so nje imnandi kakhulu abantu bayithakasele kuzo zonke inkundla zokuxhumana ko Facebook na ko Twitter bayithanda kakhulu ingoma benza ama video abantu mhlambe nje sizowabona nizongifakela nami lapha na kuze abantu bakwazi bane taste yabo so nje imnandi kakhulu so nje ngiyabonga kakhulu isupport yabalandeli bami nabalandeli bomculo weAfropop ukuthi bayisupport nama radio station engithema ngihambisa kuwo bayamukela ngezandla ezifudumele base beyifaka bayidlala njengamanje njena iku number 27 iyanyuka lapha na kwelokhuzana kwi top 30 eGagasi ngomgqibelo so ke ngiyacela ukuthi bayivotele abantu ukuze ukwazi ukuthi ikhuphuke njalo. Ayivotelo bafowethu ingoma kaScelo lapha kweGagasi top 30 bafowethu ngicela nivotele bhuti wami sesizobuye sivale ngoba asingaxoxa kusemnyango mina nawe yazi bhuti wami uthini kubalandeli bakho uthini kubantu base South Africa yini oyifisayo ukuthi bekwenzele yona kubo bonke ababukeli bohlelo lweSelect Africa TV nginomyalezo nje wodwa ukuthi masithandaneni masizaneni sonke angisakhulumeli mina as a musician noma as a singer noma umculi mhlambe weingoma oyithandayo sengikhuluma nje in general isimo esikusona asisihle lesi se-lockdown i-corona isifo siyabulala abantu abaphephe kodwa ikakhulukazi uthando nokusebenzisana nokubambisana ikona okuyosinika inqubekela phambili ngoba kulesi sikhathi kunabantu abaphelelwe imisebenzi kunabantu abalahlekelwe abathandiweyo babo noma izihlobo zabo abazali njalo so nje kulesi sikhathi ngithi ake sibe nomoya owodwa umoya omunye njengesizwe sase South Africa njengabantu bonke base South Africa ngokwehluka kwenhlanga zabo sibambaneni siqhubeke njalo
uNkulunkulu uzolenza icebo siphume kulesimo ngaphandle kokuchitheka kwegazi, ngaphandle kokulahleka kwemphefumulo eminingi kakhulu kunalesi ilahlekile. Buti wami ngiyayizwa wayibeka yacaca. Ngiyengithunywa ke ngana kwethu la abalandeli bakho bangithumile intokazi ke mfowethu, mhlambe ama inbox ami ngiyafa imiyalezo. Sicelo. Amanye ama question abakhona ukuthi sicela nisibuzele kuyena ukuthi usicelo usethathile yini. Kwi South African Constitution kukhona lo mthetho othi unelungelo lokweqa umbuzo. Ngicela ukweqa lo. Nizwele ngani zakwethu ngifikile kusicelo ngenaye la. Mfowethu siyayivala manje, batshele utholakala kanjani social media, yonke indawo mfowethu utholakala kanjani? Ku Facebook uScelo Gowane, ngicela ba like ipage lami lapha elithi Scelo Gowane, bathole nama updates nama link azonke ingoma abayithandayo. Uma ngabe ukuthi abakabi nazo ialbum, ama link akhona lapha ku page lami. Ku YouTube uScelo Gowane nakhona ba subscribe, ngisacela nisubscribe bafowethu ukuze nikwazi ukuthola ama notification makhona ivideo nanokulike ke nje kubalekile kakhulu isikhathi samanje. Ku Twitter uScelo Gowane nakhona kune material yami eningi singaxoxa inama inbox nama DM laphana azisho izikhali, uyabo. So laphana ku Instagram nakhona futhi uScelo Gowane, so nje it's one name kuzo zonke inkundla zokuxhumana. No TikTok futhi khona ama video engiwafakile khona, so nje ngikhona yonke indawo nje, mawuthi nje Scelo Gowane izovela yonke indawo. Buti wami siyabonga kakhulu. Ngiyacela ungicelela nami ukuthi aba subscribe ku Select Africa TV, abalandeli bakho yibo laba ngithumela. Yes. And also please subscribe to Select Africa TV. Kubaluleke kakhulu ukuze ukwazi ukuthola ukusubscribe kahle usuke uthi ngiyavuma ukuthi konke leli page elikwenzayo ngikwazi ukuba uqala okwaziyo lokho. So kubaluleke kakhulu ukusubscribe kakhulu ngoba kwenza ukuthi ube updated. So please subscribe, like, share. Kubaluleke kakhulu lokho. So ke just go to the page le TV yethu enhle kakhulu yakhona futhi la endaweni esiyithanda kakhulu, so ukwenzela ukuthi ikwazi ukuqhubekela phambili. Kani yakwethu siyabonga kakhulu. Usivalele ngaliphi inoni manje? Awusivalele nje ngenoni elilodwa mfowethu, sibonga. Ngenxa yesikhathi. Okay, babukeli be Select Africa TV, benginosicelo Gowane, insizwa bafowethu eyithobe kakhulu, insizwa esebenzile nabantu abaningi, insizwa mina ke bengifunda naye, yabo. Hayi ngoba ngilana namhlanje ngenxa yokuthi kanjani, kodwa nje bengifunda naye. But siyabonga mfethu ukukhula kwakho, sikhule sisonke, sibambane ngendlela esibambene ngayo. Ngiyabonga ngane yakwethu, ngikufisela impumelelo kukho konke okuhle mfethu okwenzayo. Ngiyabonga kakhulu. Uthi Select Africa TV and uya subscribe bafowethu, uhlezi usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama video ami.